Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile wakamdlalose phasi kohlelo leMadlela Media inkinga zomhlaba. Ebabukeli makuthi uyaqala ukubuka uhlelo lethu, sisacela bandla upresse usubscribe ukuze uzoba wokuqala ozothola indaba zethu uma ngabe sesipostile epagini lethu. Babukeli namhlanje sibhalelwe uNoxolo. uNoxolo uthi sisithobekile ngiyacela nginenkinga, ngicela ungisize. Uze la kuthina kunomuntu wami engifuna ukuthi ningixhumanise naye ngoba kunodaba engifuna ukuxoxisana naye. Babukeli ke uNoxolo ngizocela kube uyena ozongixoxela ukuthi udaba lini lolu afisa ukuxoxa nomuntu wakhe ngoba thina ezimadlula mangabe sithi siyalixoxa thina ngeke silixoxe njenganayo uNoxolo zisosuke kube khona indawo esishiyayo kanti yena uNoxolo uzosiqalela eqaleni azafike egcineni mase siyezwa ke ukuthi uNoxolo yini la afuna ukuyixoxa umese ke siyahamba ke siya komtholela ke umuntu wakhe leyo sizwe ukuthi umuntu wakhe yena uthini ngalolu daba sobe silithulelo noXolo. Hlalani ke nathi babukeli ningayindawo sahambe siyozwa ukuthi uNoxolo usiphathele nosuku namhlanje. Ngiyabonga. Sanibona ke babukeli sesihambe safika kena uSisinoxolo. Sawubona Sisinoxolo. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Bengisacela bandla ke uyithule uzisho ukuthi ubani kuza ababukeli bezokwazi. Oh okay, igama lami nguNoxolo wakaGoba. Bengicelile usisi la ukuthi azongisiza ngodaba kamuntu wami okuyena owaboleka imali engango 20,000 ezohamba eyokhokhela ingane yami kanti imali la ayifunayo uyokhokhela ingane yomunye umama. Okay Sisinoxolo. Cela nje bandla ukuthi uyinaba nje kahle usitshela ukuthi kwenzakaleni kuqalephi kwasukaphi ukuze azafune leyo mali nje uthi njengoba nje kade ubhalile udaba lakho ulixoxe lonke. Okay. Hayi uqalile nje impela hayi sathandana kwakuhle kwamnandi. Waseyaplan ukuthi ufuna ukuhamba yovela ekhaya ayokhokhela ingane. Waseyacela ukuthi angimgcwalisele ngoba imali yakhe iyashoda ukuze aqale ahambe yokhokhela ingane. Hayi ke ngase ngiyamboleka ke le mali esikhundleni sokube uyahamba ayokhokhela eyami ingane wahamba wayokhokhela ingane yomunye umama. Okay. Wangabe sayikhokhela le eyami. So ngicela ningifunise yena ukuze ngikwazi ukuthi angibuyisele imali yami. Okay Sisinoxolo aze ahambe nje ayokhokhela eningi. Uthola kanjani wena ukuthi uthathe lo 20,000 wayokhokhela uma wengane? Ngithole mase esehambile ngoba uqale wanyamalala nje. Wangabe esabuya endlini wangabe senza lutho wanyamalala nje elokho ebuya ephinde ehambe lokho ebuya ephinde ehamba. Ngase ngagcina sengitholile ke ngefonini yakhe ngabona ukuthi baxoxe noma wengane lo izinto zihamba kahle kuyena bobabili. Ngase ngiyambuza ukuthi kwenzakalani wase ayichaza ke yena wachaza ke ngendlela achaze ngayo kodwa ke akasahlali nami usehlala khona lapho kama wengane layo. Ke Sisinoxolo beli unjani nje mhlawumbe ubudlelwane benu nomuntu wakho? Hayi bona bebu right nje ubudlelwane bethu bemngenankinga bu right nje angazi nami ukuthi kushintshe kuphi. Wathini ngalo mama ahambe ayomkhokhela kwani wathi sebahlukana noma wathi kwenzakalani ayikho mhlawumbe into obuyibona ebisolisa nje ukuthi mhlawumbe uphuma ngale? Hayi ngiqale ngangabona lutho kwonke kwahamba kahle kwase esithubeni kwase kuyashintsha nje ngilo ngibona ama message embhalele o embhazile uma wengane nje kwagcina sengibona ukuthi hayi sebebuyelene. Wambuza yena umuntu wakho uma umbuzo wathini? Hayi ngambuza wangitshela ukuthi hayi abakayilungisa izinto. Wena wamkholwa? Ngamkholwa mina kodwa kwaya ngagcina sengibona ukuthi hayi vele babuyelene. Uyisikhathi umnika imali nje phela ngoba le mali omnike yona inkulu ubusubona ukuthi khona into ayenzayo nalomunye uma wengane? Hayi bengingaboni lutho. Wena wamnikeza imali yakho ukuthi phela ayoqedelela kini kanti yena kanti uzoya? Kanti yena uzoya kama wengane lo muntu. Okay ke Sisinoxolo ke bengisacela ukubuza uma ngase ke sihambe siya kufuna ubaba wengane yakho simthole bese sibuya naye uma ngabe sefika la esho ukuthi uzoyikhokha imali yakho kodwa futhi aphinde acela uxolo ungamxolela niphinde izinto zibuyele esimeni? Hayi mase buyisile imali yami angeke ngisamxolela akaqhubeke nempilo yakhe nami ngiqhubeke nempilo yami. Hayi okay sizohamba ke manje siyomfuna sibuye naye ke sikhulume naye. Yebo.
Sanibona ke babukeli sesiphinde sabuya. Babukeli ke sibuye sesinaye ke ubhuti. Bengizocela ke bhuti wami ubungelela ababukeli bami uyichaza ukuthi uba. Ya ngiyanibingelela hle babukeli igama uLuvo wakadlala. Okay Luvo, ngicela ukubuza ukuthi ngabe uyamazi usisi lo seceleni kwami? Ayisitufuza lezi ngiyasazi kakhulu. Usazi kanjani phela sichazele kuze sokwazi nababukeli ukuthi umazi kanjani? Umama wengane yami lo. Mhm. Nayo indlela engabe mina ngimazi ngayo endihlanganisayo mina naye. Uma ucabanga nje yini uma ngane yakho engase nje akubize nje athi kukhona into afuna ukuyikhuluma nawe? Mina ngase surprise angazi because yazi ethandweni mos nawe ethandweni day something nama surprises sabhekile u something umama there's something afuna ukuthi nami enjoy ngayo. Salindele ngazi ukusikhiphani. Okay, ubudlelane benje nosisi Noxolo awungukuthi kunaba kancane bunjani? Ku right ikhamba kahle. Ngingasho. Ayisekho into engibona ngathi mhlambe ngayithe ukuthi mina yile iyona kona at least isekhona sikwazi ukukhuluma esayidini kona akhona ayithethe ibhadlile ngalonto leyo. Okay, ake nginike usisi Noxolo ithuba ngoba phela usibhalelile wathi wakuboleka imali. Kodwa ke akumina ozokhuluma udaba ngizotetela yena azikhulumele njengoba ebize thina ngoba ufuna simsize. Sisi Noxolo ake umchazele ukuthi kungani umbizele iMadlula Media. Luvo njengoba ngikubizile la bengicelile ukuthi bangisize osisi laba ngemali ongakuboleka yona uthe uyahamba uye ekhaya uyokhokhela ingane waqede wathatha yona lo mali wahamba wayokhokhela ingane kama wengane yakho. Luvo nangu usisi Noxolo kusesibekile isikhalazo sakhe ngabe uzokwazi ukumkhokhela le mali ayifunayo. Oh noma ke ngibuze ngempela ngabe wayiboleka imali engango 20,000. Yazi ngomthetho bomela ngikuphendule le ndawo kodwa senza ukuphendula kona umthetho hayi bengayilindelanga ukuthi ingazofika le ndawo lefika kuyona. Kona ke kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngakhona. Yakona imali yakhe ndiyamkweleta ndayithatha yona. Ndayenza le ndlela ngenza ngakhona nami ukuthi kwakunesizathu futhi uma ngenze kanjalo. Isiphi isizathu okwakuyisona ukuthi ungaze uthatha imali yakhe? Uyazi mfethu ukuthi into yenzekayo sinabazali abazali yabo. So uthe mazamba ifamily ihlanganisa le ndaba hayi ngeke yakhala khona mthe manibheka ngeke nikwazi. Ngeke nje nimhlophe kanje mina nomntana omnyama njani mfethu ndiyana liqhathi sizabona hayi ngeke nikwazi. Nangona bengaze ngikwazi bambe niphumele ukuthi nikhiphe imali zobandenze iDNA so naqonda ukuthi okay ngeke mali le ndibonisa abazali iyo and ngeke nikwazi ukuthatha umuntu ozafika endlini futhi mazoxabana nomndeni wami ngenxa yakhe. Kwabanzima sendithathile imali manje okukhokhela yena. La bese ndenze ezinye izinto isicela ukuthi nami ngizoyikhava lo mali ecaleni yangabe isakhaveka yona. Usisi Noxolo utheme ngabe sibikele udaba lakhe wathi wena wathatha le mali wahamba wayokhokhela ingane enye komunye uma wengane. Akawaqamba manga. Liqiniso liphelele lelo. Ngayithatha imali yena ngiwumuntu owayisithi ufuna ukukhokhela yona ingane yakhe. Hayi kodwa ngeke. Akwangeke ndikwazi. Kubukeke ngazuthi kunezinkalazo nje onazo. Ayi leziningi kakhulu. Oqala ndimthembi wayena aqala lo. Sisi Noxolo ngabe uyamuzwa umuntu wakho? Ngiyamuzwa. Uphatheka kanjani mezokhuluma kanje? Hayi ngiphatheka kabi kakhulu ngoba nezinsola sezisho manje izinsola angakaza zayikhuluma. Akaze nje abe kodwa. Yami ingane imnyama ngaya kuyikhokhela kanjani ingane emnyama. Angim-understand ukuthi usini mesho kanjalo. Yabona mina sister nobani bosayibusana uyibusa lo makhi yakho yabona pha ekhaya akekho umuntu omnyama kwanhlobo nje ende bathi abazali mebeyibeka ndayibona ukuthi hayi man ngeke yenzeke lonto noma kutsho bani noba kuthiwa kutsho bani le into bongeke enze ndikwazi ukuyenza. Kusukela nini ke lokho? Hayi makancinci ngithetha mina ngoku. Kusukela nini lokho? Uzakwazi ukuma buqala bombe bawundibiza nokundibiza wena kwalapha manje ngingezi kaloku manza ndithethe ubuthethe. Oh okay. Okay ndiyatsho. Hayi khuluma kanti ufuna ukukhuluma wena. Abantu manje akhulume kanti abantu manje akhulume. Ubani manje akhulume? Kanti manje akhulume bani? Andikwenza ubize mina ndinifikile ngoku. Imani phela ehlisana umoya. Cha na bhuti ehlisa umoya phela angithi ukubizile ufuna ngixazulule le ndaba udinga imali yakhe. Wena masuphakamisa umoya. Uyifuna ngoku? Ndithatha aphi mina? Ehlisa umoya nikhulume kahle njengabantu abadala.
Sasikhulume kahle kwasekuqaleni sisoyi2 wawungekho kwawena wena wasebenza njani wena ikwawena ungekho Wena sister wenze njani? kwangekho kwa inkampani yakho sasisoyi2 siyikhuluma andazi wayo ngizofaka abantu abaninzi kangaka ananokwazi ukuthi abantu abaninzi begenabo mina yabona konimoshela kwa usuku lungile ke Senzo- ehlisa umoya akucacisa ukuthi imali yami ke yona uyikhokha nini Ngithiza kanjani ngidilize kaloku mfethu mina konqala ngimoshela usuku Ehlisa umoya ukuthi ushinta yona. yazi mina nento ezibhadle bengingazenza mina nento ezibhadle bengingazenza Ehlisa mfethu kodwa phela kodwa bento bezibhadle bengingazenza Imali yona uyikhokha nini? Ukuthi uyikhokha nini? endlini yazi into bezidla njani ngicela into engicela ngayo okuthe kakhuluma nami lezi sayidini sikwazi basibeka babepha abantu imake awephi lamakhamera iba ho awephi wona lamakhamera abekhona siqala lento Ehlisa umoya kodwa phela bhuti. awengekho ngoku uthe sayigquma amakamereni hayi kuyaphoqa khipha imali nephoqayo uzoyikhokha nini abantu ofike nabo abantu abazayikhipha le mali abandikhuthuze babayithathe okay babandikhuthuze Ima kodwa bhuti imali mabhuti phela cela wehlisa umoya. yabona ngoku nifaka kwenye ipressure ngoku yabona beningazi bandize Kodwa phela usisi Noxolo uze la uzocela imali yakhe wena mase ukhuphula umoya andiphikisi fanele phela kube khona indlela ukuthi uzomkhokhela kanjani uNoxolo imali yakhe. andiphikisi angayithola le mali yakhe manje nalamntana mnyama vela akafunwa nasendlini so into engasokolisi nokusokolisa lento leyo Akafunwa. angayithola ngengixabana nabazali bami nabazali bami ngenxa yayo Noxolo enokusimfethu angeke ndikwazi ndingayizama yonke enye into abantu abamfethu ndiphila nabo i-background yami yeke lokho sakusuka phi lokho sakusuka phi ngeke lizayizayi la imancinci mfethu ima Awukwazi kodwa phela ukuthi ungabiza umntwana wakhe ngezayizayi. ima yabona ngoku wena sozondijaja ngoba ngifuna ukwazi Cha angifuni ukukujaja phela ngithi njengoba uNoxolo sesibizile Ngiyatsho nje. sesila sizokhuluma njengabantu abadala. kaloku wena uyakhuluma ukuthi ninoxolo vele abantu besifazana mhlawumbe ukhuluma ukuthi wena uya against imancinci awumazi lo muntu Yebo angimazi. ngiyamazi mina Kodwa phela uNoxolo unesikhalazo. Uma ngabe wena kube kuwena ngithi ubize mina bengunesikhalazo besisoya ngithi kuNoxolo siyokhalaza. mina bengeze ndibize wena mina benza cala uNoxolo sikhulume sethu njengamuntu wami uNoxolo Okay, Noxolo awukaze nje uzama ukukhuluma naye. ngike ngazama nje kaningi kwacaca ukuthini akasahlala endlini usehlala kama wengane yakhe Ulalele lo mbhedo lo na usho kahle ukuthi ulala kwama wengane yakhe iphelele nje lento yini into errong apha hayi angisaziki uphela nje mina into engicela kena ngicela imali yami phela aqhubeke noma wengane yakhe so ufuna ungicela ukuthi ezikhamereni mazazi ukuthi wena ndiyakukweleta uyangikweleta avumathile uyangikweleta avumathile abantu umhlaba wakho mawazi ukuthi wena zanda abhatala ingane yakho nobhatala enye ingane avumathile lento izela lapha iyona into engizele Lento la izela lapha anginakuyashuse yami ingane izayizayi ngizophendula loo nto leyo mina apha ngoku angithi uyashuse yami ingane izayizayi yo Thixo nakuNoxolo khokha imali yami uqhubeka uhlale noma wengane yakho sister umuntu enabo Noxolo Hawu awusamazi manje Hayi Noxolo bo. uma wengane yakho wena manje. ke Noxolo ke Noxolo Ehlisa kodula ka phela sixoxa indaba ke yemali. Noxolo Ehlisa umoya kodwa. hayi ngeke ngase ndiwukhuphule hayi ngase ndiwubeke phezulu hayi bona limosha usuku lwami nobabini nezimike zakho noma yiso seduze kwama inandaba kwayona futhi hayi bo Okay ke asibara ke sixoxe. Wawulindeleni ngesikhathi phela uthatha imali kaNoxolo ngoba phela kwakufa ucabanga ukuthi njengoba uyithatha nje kuzoba nomphumela. hayi mabese ndikuchazela ngoba ungumcuphi ndiyakubona akalifuni elicala kaloku uNoxolo nalizixelele ukuthi mina la mntana ndizambhatala Yeah. kodwa ke bonke ndenza into ngakhange naqala ebazalini ndithe mangiqala ndihlanganisa ifamily dibana ifamily kwathi hayibo userious na ngelijasi ndaqala nami ndakhe naqaphela kabini ithini indaba okay nabi nayo indaba ukuthi kwathi kwandaqonda okay uzacinga ukuthi mhlambe le mali zadibana mbona exesha nami icima mhlambe zayidibanisa hayi ke abazasi bengixabazala ukuthi hayibo naku umntana kathandiwe endengwalapha ekhaya impumlo ndlebe etwatse enama ndithi ndiyatshona ndabona hayi mana ibuzi lento kulapho endave ndabona khona ukuthi hayi ntoni mandikhavele lento le then lwa ndiyamazi man Uyikhava ngemali kabani. bese ndiyibolekile kalo benze ndiyibolekile behlenzo ikhokha noba bendikhokhela umntana wakhe behlenza ikhokha vele le mali enanto behlenzo yenza kukuyikhokha ukuthi lento ndanthenza yenzela yona okanye ndisayenzanga okanye ndisayenza kodwa egqibeleni ndanthenza ikhokha and hayi TV hayi ezikamereni andiyazi ke ngole sendiyibizelwe mina apha ngoku kwanhlobo
Sisinoxolo ngathi uyawubona umoya kababa wengane ukuthi uphezulu. Kakhulu. Akazwa ndaba zamakhamera, akafune kubizelwa thina. Uphatheka kanjani nangendlela ke ayisho ngakhona ingane yakho uzizwa njani? Hayi ngiphatheka kabi kakhulu ngoba manje sekuvela nezinto ebengikade ngingazazi eziningi. Kodwa into engicela ukuyazi kuyena nje akasho igama elilodwa lokuthi imali yami yona uzoyikhokha nini kanjani. Ukuphela. Baba wengane, nangu phela unoxolo unombuzo ukuthi yisho igama elilodwa ukuthi imali yona uyikhokha nini kanjani? Hayi mhlawumbe ndawubamba inkunzi. Iyahlangana. Kwakuye ivingo wena ndolobola nalizabhala mntanakhe. Zandithazanga wangaso into ezenzeka kunyanga ezayo le. Kwanye azayibhatala le mali, kwanye kunyanga beza izabuya le mali. Hey sezawuhlangana le mali. Ngazi makubhatala omnye umntwana soma ihlangane namhlanje kusasa ngalamini izohlangana le mali. Kahle sichibe ngani? Izohlangana nini? Yangabe kwanga ne date vele kwagoku sisathi izawuhlangana le mali. Kwangazange wathiya ukuthi izawubhatalwa nini nje. Kutheni izoba ne date ngoba mele ibuye phambi kwabantu. Phela sekufanele ibuye manje, sekufanele ibuye vela uyenza into okufanele uyenza, uyenza into okufanele uyenze. And futhi angeke ndiphinde ndiyenze. Kulungile phela mawungeke usayenza ke buyisa imali yami. So ngoku intoni esabuza? So kusabuza imali yabuya nje. Izobuya nini? Wonke limakazi mhlaba ukuba ndiyakweleta. Kodwa phela ehlisana umoya. Izobuya nini imali? Imali ibuya nini? Imali Hey uyaqala ukweletwa wena. Okay, sisinoxola ukuthi nje ukungichazela kancane. Ubeyondla ke kodwa yena ke ubhuti. Hayi ubeyisupport ingane kakhulu, ingakho nje ngize ngagcina sengimboleka imali yami ngoba ayikho into abangayenza endlini, ubenza yonke into. Okay, hayi siyezwa ke sisinoxolo. Mhlawumbe ngabe khona nje okunye ke ofuna ukukubuza yena phela ubaba wengane. Hayi yabo njengamanje akukho engifuna ukukubuza. Ukuphela nje ukuthi yena kufanele abuyise imali yami. Hayi imali phela. Hayi Sikhuluma ngemali manje. hayi ngeke. Yabona masikhuluma ngale imali indaba ayinzima kakhulu sister. Andifuna ukuqhatha, ngifuna uqande into ayinyani. Ngokomthetho uqala first umsebenzeni usebenza ukude kakhulu bangayikhava le mali. Uyazi kwayena. Ndangazombhatala kusasa. Ndingazombhatala ngonyanga ezayo. Ndanza ihlanganisa la mali. Imali ukumphazamisa. Sesingena into esingayingeni. Irong kahle le ndoda. Hayi wrong. Wake wezwapho wena. Umuntu wesilisa uboleka imali kumuntu wesifazane. Izwake. Ubufuna ukuyomkhokhela wena. Izwake. Uchaphela ubhuti ukuthi naye uyachaza usengena into angayingeni. Ungenaphi yena? Ubona indlela phela wenza ngayo. Ubonani? Njoba Yini akayibonayo? Ungabona kanjani? Kwakhe uyakwazi ukubona ukuba kwenzekani? Qala. Cha phela naye ubona isimo ingakho Esani isimo? Bese senzeka manje. Esenzeka kwabani? La ekhaya. Ungenaphi yena? Ulala naye Mosa? Hayi phela. Nicebisene ngami vele. Akukho njalo. Nibizele yona leyo. Nibizele yona vele leyo mina. Bayathandana vele ndithi. Abazani. Ungenaphi? Phela umuntu wesilisa naye ubuka wena indlela owenza ngakhona. Mina ndimbona umuntu wesilisa ngichazela nawe. Andimboni uma umuntu wesilisa lo muntu. Musa phela uphakamisa umoya. Angithi sikhuluma kahle. Naye lo bhuti lo ophawula eceleni ngoba ubona isimo salento esikhuluma manje. Uze nayo bize nguye bazana abantu. Hayi babazani. Okay, ufuna likhokhela nasazana. Ufuna linikeze yena le mali? Chana. Unoxolo ufuna imali yakhe. Ufuna ukhokhela yakhe ingane naye. Angatsho kaloku maka kanjani hayi sihlanganise awukhokhela ungenaphi lo muntu. Uyamazi noxolo, uyamazi noxolo. Akamazi. Uyamazi wena. Angimazi. Manje uthi ufuna ukukhokhela yakhe ingane yani manje futhi. Usindivela hlanzi ukwazana ngoku. Navena zana sometime yakhe mina ngathi uzondenza izibhanqa nini. Yabona ngoku nazondenza izibhanqa. Angisile isiphukuphuku. Nazana ngoku phambi kwami. Sazana manje angimazi. Ungenaphi? Yafana ukufana nalengane yakho ukuthi ibhathe. Yazi azafana ukufana kwanayo. Hayi ngeke phela musu kubalekela amacala akho. Uhamba wabheca kwabanye abantu. Sister, ndithe kuwe ndagqiba. Yaphelela. Kwakungeke. Yabona ekhaya siqinisekile igala ekhala istrong kakhulu. Akekho umuntu omnyama. Futhi angeke ngiphinde futhi soze ndaphinde. Okay ke ngiyakuzwa uthi enena kini niqinisekile uyasixoxa isistro sakho ngesikhathi wena ukhuluma nosisi wambona usisi ukuthi uyidaki wawulindeleni ke into yabo ungacabanganga ukuthi ingane izophuma ifane nosisi. Hayi yabona pha ekhaya kwenziwa sho ngomgabadeli akubuzwa mali imhlophe igazi mali imnyama igazi
zinto limozibamba uzibona odladla ke abo kwakungeke ndiyenze lonto le nisaphinda nangoku ufuna ndithini yabo lo mntwana lo uyamazi lo mhlambe kwakhe umjida hayi asingabukeli kubhuti bengibuza nje lo mbuzo ukuthi phela uyambona usisinoxolela ukuthi yena ibala lakhe lidakhe kungenzeka ukuthi umntwana aphume nebala lakhe nayo indaba nalo ndigazi lasekhaya ndiyalazi ende futhi bathi abazabe bethetha bebekhomba bonke abantu abanjonge iyadonga hayi man hayi ngeke hawu notshe okay hayi nongeke ngiyakuzwa ke sesiya emaphethelweni siyayiphetha le ndaba ngoba ngiyabona ukuthi umoya wakho phezulu ayikho into ofuna ukuyikhuluma usisinoxoleko thina njengoba sibizile uthi ucela imali yakhe ake ungaphakamisa umoya ngoba mesiza ngasemalini umoya uyaphakama ake sikhulume ukuthi uzombuyisela kanjani imali yakhe. ngiyakuphendula lo mbuzo kona umthetho awumelanga ukuphendule ngoba wawungekho sibolekana kodwa ke ngoba uyawubuza lo mbuzo omcuphi mamela ke uzoyithola le mali yabo ngokumele sethe idate phambi kwakho kuba zange sayiseta sibolekana mesiyisete ngoku ndisesayiphanda le mali izihlangane le ukuhlangana kwayo ndizakwenza ukuhlangana kwayo ndizakwenza sure ukuthi abuye usengalibiza ke njengabantu bakhe akababizayo aphinda atsho athi nansi ke le mali uyibuyisile akunandaba ngizokwamkela. Ngiyakuzwa bhuti ngicela usushilo ukuthi imali uzoyikhokha mhlawumbe ngabe ke ungangibekela usuku ukuthi uzokhokha nini mhlawumbe nje usho nje i-deadline ukuthi nje imali uzoyinika nini. Yo nabo no line abafile ndakunikeza ke lo line wakho ofile lo deadline leyo moyifuna emfethu ungathi nje ndicela imali zayibuyisa usaphinde wena usabuza mina futhi ubanini kahle kahle into engqa yakho kwawena kum andinjina zebhatala imali kuye lo kanti engqa yakho phela bese akho phela lapha bese ngifuna ukwazi i-deadline ukuthi yazi into esendibonile mfethu i1 oqala ngisho ndifika oqala niphazama into benzenza bezibhadlile ebeningazenza ebezibhadlile mhlawumbe into benibhadlile bengezinye into bezafana mali 10 noba yi2 rand egcwase kuyele imali yakhe lo ngoba lento sengicela yona ebhizi bideni nithetha ayibhatala mali ufuna bomi bami hayi fokofuka sawena man hayi khona benibizela wena mali hayi bokuthi yena bengifile sonqathi ayi madlula miyeke ahambe sise he wazwa nolaka kuba bomntana wakho vele umthetho wakho nolaka kangaka yena unalo ulaka kodwa inkinga ngingazi noma mhlambe kade ephuzile noma mhlambe uyabhema understand kodwa ulaka yena unalo. Uyambona ngempela ke njengoba eshila ukuthi uzoyikhokha ke mhlawumbe ngabe uhappy ke futhi ke uyamthemba ngempela ukuthi uzoyibuyisa le mali. Hayi yena uzoyibuyisa kona ngihappy ngiyabonga nje ningisizile nje kakhulu hayi ngicabanga ukuthi meseyibuyisa futhi ngiyacabanga ukuthi kofanele ngiphinde nginibize futhi ukuze nizoba neshow ukuthi uyibuyisile ngempela. Hayi okay ke siyabonga sisi. Hayi babukeli bethu ke hayi niyamuzwa nosisinoxolo ukuthi uhappy uyamthemba umuntu wakhe bese ngathini ke thina phela uyamazi uhlale naye isikhathi eside uma ngabethi uyamthemba uzoyibuyisa hayi nami nginethemba lokuthi ubhudi ngempela imali uzoyikhokha. Bengicela ke babukeli ukuthi nani ni comment nim advise usisinoxolo naye ubhudi mhlawumbe makukhona la nibona khona ukuthi khona into enifuna ukisho kuyena nisho ukuze mesefunda ezocosha lapho nalapho siwamukela wonke ama comment noma ngabe yipi umbono womuntu afuna ukubeka ababukeli bethu niubeke siyabonga sithemba ukuthi nizohlala nathi ningakhohlwa ke phela ababukeli ukusubscribe ukuze njalo thina masposta njengemadlula nizothola indaba zethu ezimnandi siyabonga.